eNingizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona inyanga YoMpedi TV. Siyakubingelela futhi sikwamukela njengenjwayelo ke mbukelo wami sihleli naye Mkhulu Hoti, sihleli naye uprofessor, sihleli naye umprofesti inyanga YoMpedi. Mkhulu, ake sikubingelele bese siyakwamukela futhi ohlelweni lwethu namhlanje. Thokozani sanibona nonke lobulisa inyanga YoMpedi Mkhulu ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD la ngisebenzela khona la ngisiza khona abantu ila ngugaya khona. Ngiyawugaya umuthi la. Imithi yala iza isabeka, izisabeka kehle iyagaya imithi la. Wena baso, wena shaya, wena biza, wena mthakathe, wena ngithande, wena bheka mina ngedwa, wena siphephetho, hawu, wena sibunge. Konke kukhona la siyabonga. Sibonge kehle. Namhlanje ke soke sithinta into ezinkulu, soke sithinta into eziserious. Ake sibheke la. Uphondo lwemali Mkhulu. Itopic yethu ke soke sikhuluma ngayo. Kodwa ke ngaphambi kwasingena uphondo lwemali, awucacise kabanzi Mkhulu ngesaka lemali. Masikhuluma ngesaka lemali yini lesikhuluma ngayo? Makhosi siyabonga khehla lamakhehla. Masikhuluma ngesaka lemali, lazikhuluma izinto ezinkulu into elethela abantu imali kuthiwa kusa kunemali ekhaya, kusa kunemali endlini. Lasikhuluma ngezinto ezokwazi ukwenza ukuthi la ekhaya kube nezinto ezilethe imali. Nyanga YoMpedi uhlupheka kangaka, usabeka kangaka, kanti kuyikuthi wena wayongazenzeli lezi zinto lezi, kukhuluma umuntu ngenangqondo. Maye babo. Yazi bakwethu mina ongibuka nje. Ongibheka nje. Ngisho nedirect lami ulibhekile lahlanga style. Liyasho ukuthi uyadla lo muntu lo. Uyadla lo muntu lo. Ngisho nesiphongo sami ngasivula ngithi ubona kahle ukuthi uyadla lo muntu lo. Akalambile, umbona nje. So uma umuntu ufuna nje ukuthi ngulungise, nguphakamise, ngukhanyisele into zakho, ufuna nje ukuthi ube right. Ufuna nje ukuthi phezulu kwempilo yakho imali ibe khona, kubonakala ukuthi angabe phezulu kwempilo yakho. Fona inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti. Amanamba avela ku screen. Uma ungaboni ngoba khona abanye abantu engathi ababoni. Fona njengamanje 0763248763 0612724272. Isaka lemali umuza kumina uphethe imali engaka 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000 or 100,000. Uma ungenayo leyo mali leyo, ungazulinge futhi wenza ukuthi ukhulume nami. Ngifuna nje abantu abathi mina ngifuna ukuba nemali. Leli saka lemali angunikezi mina amasaka emali. Wena uyahamba uye ebank, uma ufika ebank ufika ucela amasaka emali. Uma uqeda ucela amasaka emali, ola masaka la uwabeka endlini, endaweni la yazi khona ukuthi akusindawo la ingane zingadlalela khona. Ngiyaphinda futhi, ufika uwabeka endlini, endaweni yazi ukuthi akusindawo la ingane zingadlalela khona. Bese mina nyanga YoMpedi nyanga yabantu omkhulu omuhle madoda. Mkhulu omuhle ukuthi DStv, inyanga ekwazi ukufikela bonke abantu ngomsebenzi. So uma kunjalo, ngifuna ngizwe kahle. Uzala kumina nomnikelo wakho. 3 days no sex, no smoking, no alcohol. Ngizokufaka lento le. Lento le ngufaka isithwalo sika khokho. Lento izabe ukukhuluma nawe ukwenzela umsebenzi. Mkhulu Hoti, lo khokho lo akabulala ingane zami qha. Mkhulu Hoti, lo khokho lo akalini ingane zami qha. Nyanga YoMpedi angeze ngise ngihlanya kusasa qha. Umthetho wami usho ukuthi kumele ukuthi ngiyenzeni makuso. Khona umthetho. Akumelanga ukuthi uphathe abantu kabi uma ngufake lento. Yebo gogo, kuzonke into akwazi uthambe kahle. Siyabonga makhosi. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake ucaciselana uma ngabe sithi sikhuluma ngenyoka elanda imali. Le nyoka lemkhulu ihlala kuphi and kumuntu oyidingayo iziphi izinto ekufanele azazi ngayo? Makhosi siyabonga. Uma kufanele ukuthi ke manje kuphakamise ngenyoka elanda imali, uza kumina ngemali engake 70,000 noma 100,000. Uma uze kumina ngizokwenza le nyoka le ngifuna ukizwe kahle mntaka baba. Ngiyaphinda happy ngifuna ukizwe kahle mntaka baba. Le nyoka le ngizokuthwalisa ngayo. I repeat again. Le nyoka le ngizokuthwalisa ngayo. Le nyoka le ifike ilandwe. Kunabafana abaningi la ekhaya. Ngifike ngifonela umbatha afika ngiqhumanise nale nyoka le ize la ekhaya. Le nyoka le uma ila ekhaya ngifuna ngizwe kahle. Ngizokuthwalisa ngayo. Nyanga YoMpedi kanjani? Inyoka uma uthwalisa ngayo uhamba wonke umzimba lo. I repeat again, amelanga ukuthi ungayazi lento. Le nyoka le ngibeke ekhanda ngiyibeke kwena mahlombe ikuhambe. So uma umuntu mhlambe una 40 years, inyoka ena 40 years ingalingana le nduku le. Uma umuntu mhlambe una 35, le nyoka le ungaba into engaka. Uma nje umuntu una 60, le nyoka le kumele yazi izabe into engaka. Kusabe kuyilento le times 2. So the more i-age yakho ikhula, ungitshela i-age yakho namagama akho nesibongo. Uma ngiqede lapho ngifonela umbatha. Kuza inyoka elingana nawe straight kodwa iyayifaka imali khehla. I-deposit yakho na 70,000 noma 100,000. Uma ungenayo angazi ungenza njani. Siyabonga.
Mkhulu le nyoka le mase kuthiwa ngiyilandile ke ngiyibekaphi? Le nyoka le uma uyilandile umuntu omdala ufika uhambe nawo ngemantshi. Uhambe ngogologo mhlophe ufike ukuphahlele endlini ukuthi la uzoletha imali khona. Uma uqeda le nyoka le uyise ebridgini noma endaweni yamanzi ufike uphahle khona uthi yebo khulu namanzi ngiyena ke manje lezohlala khona. Ngifuna uhlala emanzini ungilandele wonke umnotho wamanzi umlotho wakho omkhulu. Ulethe lapha kumina endlini. Le nyoka le kulethela imali yama-cent iyamaphepha iyazikhethela ukuthi letha ini. Uma umuntu use-UK ikulethela imali yangale. Ilethela ama-euro, ilethela ama-dollar, ilethela ama-rias, ilethela i-medicash muse-Mozambique, ilethela bathini shekels muse-Israel. Iyenza kanje kanjalo le mali le. Uma mhlambe use-India abanye abantu balethela ama-rupee. Imali le iya ama-rupee. Kusho ngokuthi ukweliphi izwe. Siyabonga. Mkhulu, akucacise la. Kunalesipoki lesi osinikeza abantu umuntu umethu ufuna nje isipoki semali. Lesipoki lesemkhulu ngabe umuntu osidingayo ikuphi kufanele akwenze nanokuthi mase silandile uzosibekaphi? Yebo gogo, yebo mkhulu, yebo makhosi. Into ezakalayo ukuthi isipoki lesi uma usilandile, lesipoki lesibizwa ngoSmith. Uma umuntu wesifazane sikunika uMargaret. Lesifoki uqaba ngaso emzimbeni umuntu omdala. Uma uqeda usibeka okhambeni ngoba lento le umoya. Asikunikeza isifoki umuntu olengana nani. Lo muntu ohamba nawo ngokamoya akulandele imali ngokamoya. Kukhona elinye ikhehle likhona ngala eFrenaging simenzelwe uSmith into zakhe zihamba kahle kakhulu. Athi mkhulu ngiyabonga makuthi bekungasuwena ngazi ukuthi ngaba amatraka ngawathenga ngani. So imali ethenga itraka le second hand engaqina ukulithenga the last time it was something like 1.5 million. So ngifuna ungitshela ukuthi uma umuntu ukwazi ukuthenga amatraka u10 usuke unamalini. Mawuthi second hand ihamba ku1.5 million noma 1.8 million. Makhosi siyabonga. Sibonge mkhulu. Kumuntu ke mkhulu othi ufuna lesipoki lesi ngabe lesipoki lesi kusokumuntu wakini okanye isipoki nje ohamba uyosivusa emathuneni? Lesipoki lesi isipoki esavusa umkhulu Hoti emathuneni esihlala naye la ekhaya. Esinendlela esikuvusela sona futhi wena ufika nje nemali engange 50,000 la kumkhulu Hoti ufike nendwangu emhlophe sizokwenzela umsebenzi wakho konke ukwazi ukuthi kukhanye. Siyabonga makhosi. Sibonge mkhulu. Khehle ake ucacise la Uphondo Lwemali. Yeah. Ake uphinde uthi kunaba kunabantu izinto abafuna ukuzazi ukuthi kahle isebenza kanjani ngoba abantu bayathuka izinto elibenzela zona lolu phondo le. Makhosi. Hey, bantu abamnyama nabantu abamnyama namakhehla amakhulu nabantu abavuma imithini nabantu abavuma ukuthi into ezikamina ziyasebenza. Uma umuntu ufuna uphondo lemali, I repeat again, kusa kunemali endlini. Mkhulu Hoti uthini kumina? Lolu phondo lolu ulikhava ngendwangu emhlophe. Uma ulikhava ngendwangu emhlophe, ufika ulihlalise endaweni yazi ukuthi lihlala kahle lapha liphazamisa ilutho. Uma umuntu uzazi ukuthi la uhlala khona, uhlala endaweni emqasho, iroom emqasho. Lolu phondo lolu kumele ukuthi uthole intambo la kunyanga YoMpedi usho ukuthi mina mkhulu ngihlala emqashweni, ngizokunikeza le ntambo le bese urep iphondo lakho. Le ntambo le before rep iphondo lakho you make sure ukuthi ulala nomfazi wakho kuqala noma indoda yakho kuqala usule ama-sperms wenu ngale ntambo le bese uyifase la. Mkhulu Hoti maniqeda kwenza lokho umfazi wami wakho indoda yami qha wenzela ukuthi uma nilalana ngoba nihlala eroomini eyi1 ninganyatheli lezi zinto lezi. Inyanga YoMpedi uthini? Nenzela ukuthi uma nimitha eroomini ningamoshi lezi zinto lezi. Then uma kanjalo ngifuna ngizwa ukuthi ngithini kuwena. Leli phondo lihlala lapho kusa kunemali endlini. Kodwa leli phondo uma ulivusa uphondo luhlala 14 days emathuneni. 14 days emathuneni. Ufika la ekhaya uphethe imali engange 30,000 uzolanda uphondo lwakho. Lolu phondo uma ulanda awugijimi nje uvele nje ungene. Lolu phondo ngiyalikhanda kuqala inyanga YoMpedi ngoba linamasiko amaningi kunokuzila kwakho nekumele ukuthi ngikwenze before ngikwenzela kona. Then maniqeda ukuzela khona ngikwenzela uphondo lakho. Lolu phondo uhlala 14 days emathuneni. By the day uhambisa lu phondo ethuneni ufuna ngizwe kahle. La sikhuluma into okudlala la. Uma uhambisa lu phondo ethuneni ufuthatha lu phondo lolu ufike umbe ithuna ngaphambili. Uma uqeda ufake uphondo ngaphakathi. Uma uqeda ukufaka lu phondo ngaphakathi ugibele phezu kwethuna. Kube nabantu abangakumela abahleli isamoya kude nyana nawe. Uqala ukugibela phezu kwethuna ufike umtshela lo muntu lokuthi namhlanje ngicela ungene kimi uhambe nami uyongilandela imali
uyolandela imali endaweni lezi zotshela zona uma usufike la mina kunyanga YoMpedi kumkhulu Hoti uyolandela umnotho wempilo uyolandela umnotho okuphakama ngifuna ke manje ukuphakama ngifuna ke manje ukuthi ngibe nezimoto ngibe nemali ngibe nezindlu ngiyaqela ke manje phezulu kwale business lami yonke into yokwazi ukuthi ikhanye ngiyaqela njengoba ngumuntu amathenda konke kwangokukhanya ngithi kuyimanje anginamali mkhulu ngithi kuyimanje amaphondo lokukhululeka uphondo lokuthi into zakho uzokwazi ukuthi zihambe kahle lolu uphondo lolu lude lungaka mntaka baba uma sikuphakamisa ngalo kunamasiko esiwayenzayo akufike la ekhaya ufeke uphethe nje igardens lengaka ungabi stinch nikela ethongweni lika Hoti likwazi ulambe nawo lukuphakamise likulondoloze likukhanyisele uzobona impilo yakho ayizikufana nezolo uma uqeda ufike nje ugibela ithuna nje for 2 minutes uthi ngena kumina manje usebenze kumina okunikeza amandla nokuphakama ngikwazi ukuthi into yempilo yami yazuthi ephambili ngifuna umfazi wami enze ukuthi abe namandla nami ngibe namandla nabantu bakithi babe namandla siphakame phezulu kwempilo yethu kwenye ukwazi ukuthi khaya le mikhukhu esekhaya ngifuna ukuyibona iphelile khuluma konke okufunayo uzoba nemali wena siyabonga makhosi sibonge kumkhulu sibonge nakubabukeli bonke benyanga YoMpedi TV.